Mlaleli weRise FM, ngiyamenywa nonke ukuba niphelele ngesonto leli lomhla ka6 August. Asibeke amageja phansi. Siye kwaMsane Sports Ground. Siyothamela umcimbi ozoqopha umlando wokwethulwa ngokusemthethweni kweqembu lezepolitiki eliholwa ngumholi wethu uSifiso Mthethwa elibizwa ngeAfrican Economic Freedom EAEF phecelezi, ezokuhamba zihleliwe yonke indawo. Xhumana nobuholi beAEF endaweni lapho uhlala khona noma uthinte mina ngqo ngeWhatsApp noma ngocingo ithi 067 986 1516. Angiphinde ithi 067 986 1516. African Economic Freedom, lo umbutho wabantu.